Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngena. Ekhaya. Yebo. Njani kodwa? Awu siyaphila bakithi. Siyaphila nathi matha. Siyaphila nathi mameya. Hey ave uyithobile kodwa uthi noba usugadwa. Usugadwa ngeyinhlohlela kodwa ukwazi ukuthi uphula ukutshela uze kuthina la emphakathini. Hey inkinga matha. Hey siyawumholi wangempela. Umama nje uhluphekile haya kahlali. Awuhlushwa yini kodwa uyimeya? Imeya isakhamuzi sokuqala la emphakathini ungabe uhlushwa yini? Hayi ziyabuya matha. Hayi usho ngoba ipolitiki phela vele kupolitiki unjani? Ulala uqashiwe ngasase sebekhiphe sebefaka omunye. Zona ziyenzeka ke phela kwipolitiki kodwa hayi cha kulokhu cha hayi akukona. Akukona? Hayi ngiyafisa engabi kona kodwa hayi. Kanti yini? Kona hayi matha angazi nokuthi ngizothi ngiyiqalaphi lento ngiyigcinaphi ngoba nje hayi. Nyaka nje ngayazi. Kwenze njani? Ngiyabheda ntombazana. Hayi ngiyabheda impela. Bedani. Asihleli kahle nobaba. Emshadweni. Asihleli kahle nobaba sengizame konke. Manje uyazi ke njengomuntu ohloniphekile emphakathini. Angikwazi matha ukuhamba nginika zonke indaba zami la. Ingakho ngithe angize kuwena matha ngoba. Ngoba uyangazi ukuthi ngumama oqoqekile nje oqobo. Uyazi ukuthi uyakhuleka matha. Ngiyakhuleka. Nokuthi kuyasinda ke manje. Kuyangisinda matha. Angazi ngempela ukuthi ngenze njani mekunje. Le ndoda isabuyi ngisho ekhaya. Usuku bonke ihamba namantombazane. Hayibo. Okubuhlungu. Nje ubuhlungu kakhulu matha. Ngibeka ngisho isandla manje. Uyakushaya. Hayi ngeke mameya. Isibindi sale ndoda ukushaya imeya uyisuka ngaphi nje imeya yonke uyishaya. Matha ungishaya phambi kweyingane. Uphambi kwabantwana. Amadoda kodwa ave khohlakela amadoda Nkosi yami nxese sisi hayibo. Ngangconthiwa matha. Ingane zami siyakubona konke okwenzakalayo. Ngoba kade matha ngiwangivuka nale ndoda. Nkosi yami. Uyazi Nkosi yami. Namhlanje kodwa ngenza nje. Ngenza nje. Kwazi kwabuhlungu. Okubuhlungu ziyakhula lezi ngane. Sibona sithombe sini. Impilo eziyifundayo matha. Yabona mina ngumfazi impela lo wakudala umqabavu ngiyakholelwa ekuthele emendweni yabekezela. Kodwa yabona meke wakubeka isandla. Ngathele matha. Usuke sefika kanqingetshe. Ngathele. Akekho nje umuntu okufanele ashawe nje. Ayikho umuntu onelungelo lokushaya umuntu. Nxese sisi Ngiyaxolisa ukuthela ngenyembezi. Hayi sisi noma ungakhala impela kufanele le ukhala fanele ayikho umuntu ofanele ashawe. Ubheda impela ke lapho kuyabheda nje. Yabona ngisho ebusuku ngisalala. Ngivuka ngisandaze matha. Nkosi yami. Bakithi nxese sisi nxese. Imake sisi mhlambe ngaphambi ukuthi ngilonto nje nami ngizongenelelo odabeni lakho kodwa ngifuna ukuthi noma singekho phela izathu esanele sokuthi umuntu umshaye kodwa yena uyayathini uyayithi ukushayelana ngokusho kwakhe ke inhlanhlatho enkulu balento uthi ukushayelana yena matha kahle into esibangayo nobaba imali uzokhumbula ukuthi matha lo muntu ngimfice engenalutho benginaso ngisho isicathulo kusuka phansi uyimi kuyaphezulu mina ngamzama ngokuthi phela lapha kamasipala kubuye kuphuma amathenge. Usuphethe kamasipala manje wasuyamqoqa. Ngathi mina hayi ake ngimzame phela naye ngoba impilo yakhe ayihlangene kahle. Ngithi uyazi phela ukuthi walahlekelwa umsebenzi wakhe kade bedilizwa lapha kuleya kampani yamaloli. Kwaphela kanjalo ke. Hayi ngase ngithi ngoba ngiyamazi ukuthi uyayikhandla. Angimnikeze ke la ngimkhulumele nje ngimhlanganisele. Wathola ke amathenda. Wathola zaphuma ke imali matha. Imali mase iphumile ke hayi akasangazi. Uneyimali njengamanje. Sangazi ungathi angazi ukuthi ngithelwe ngani le embangela isidina mayengibona. Imali isekhona namanje. Matha imali khona iningi iyona phela emsanganisayo ngithi uze kuthi imali yesanganisa iyona phela le mali emsanganisayo uyehlenyuka nje uyehlenyuka angithi uyayibona ingqovu ahamba ngayo manje ngangibengithe yakho kanti uyithatha lutho imali and lethenda le 5 years isazolokhu iqhubeka nje izolokhu iqhubeka nje ingene yazi yakhohlakala indoda ukuthi kusengangenza nje kade ngimtakula mina engenalutho ngenxa yale mali leni ubuhlungu omgaga ubuhlungu angazi ngisho isenti kuleyo mali kulama million aphumayo yakhohlakala indoda nami phela ngizokukhuzisa angazi ngenze njani ngempela kodwa ke ngithaya ngize kuwena ngoba ngiyazi wena awuhluleki ayabona futhi wenze kahle ngiyazi nje ukuthi mengize kuwena ngizolithola usizo ngoba ngiyacabanga ngisho ukuhamba ngizohamba ngisho umuzi wami kanjani imaki
awuvela unginike inamba yakhe ngoba uzokwenza njani Matha ngizokhuluma naye ngimtshela ukuthi iyabheda lento ayenza wrong uzomfonela ngimtshela ngizokhuluma naye ngithi wrong wena fakile nje kuthi manje angiyazi kahle ngekhanda le ngoba usethenge nefone entsha khona enyaphi ifoni faka le ayisebenzisa njengamanje ngoba kufanele ngicine kade isanda kungifonela nje kade isanda kungifonela nakhona ngazi njalo bengifonelelana fakisisa lapha ayibo wrong uyabheda mina ngilingiwe ngempela Matha ayibo hayi iphelele le namba imali lena uyenze njani upha amantombazane wehla nje wenyuka nje namantombazane wathanda kabi kamantombazane lawa amancane nje impela ngoba akahambi impela nalawa alingana nami mani uqinisekisa ukuthi iyona ngempela iyona Matha iyona impela zu10 ngiyabona kodwa nje okuncane nje ama2Ks nje futhi kakhulukazi hayi akawashiki methole wona nje hayi yabheda lo kuthiwa nje uyayisaphaza ngisho ema-clubini ngifonele kuthiwa hayibo lapho school fees seyingane simla simingimina manje konke kubheke mina ngempela ngizomkhuza yena ngizomkhuza kodwa ngizocela ukuthi ngimkhuze ungasekho yabona ngiyomkhuza nje sibe sodwa ngoba uzosuka uphatheke mhlawumbe mazungizwa mthethisa indoda yakho yabona hayi Matha mina ngisenandaba ngisho ngamthethisa ngisho ngamenzani angisenandaba nje ngidedele ngibe kahle kahle udinga vele umuntu ozomqondisa ngidedele ngibe ngedwa kodwa ke ngibhekane naye kanje ngimtshele ngithi hey wena iyabheda lo yeka le nto yenzayo hayi Matha ngabe ungisizile ntombi ngabe ungisizile makhelwane usungakhuleka ke ntombi usungifakile inamba hawu kodwa Matha ngiyabonga Nkosi yami ngiyabonga kuba ngamini mina ubongani hawu kodwa ntombazana awazi wangidakula wena odakula mina oluthu hayi nathi ke owenza kahle ukuthi eze kumina hayi wazi wangidakula yabona nje manje angazi ngijabule ngalendlela ngathi silungile nalenkinga ngwase ngiyibhudlile futhi njengoba usuzomfonela ngiyazi ukuthi nje uzomsetha phela wona ngiyakwazi ukuthi nami ngiyajabula hayi kulungile kusho ukuthi usiyongithinta Matha hayi noma ngeke ngikuthinte phela mhlambe kodwa nje ngizobona ngezenzo zakhe kuleka sisi njengamanje sengicela ukube ngicela ukuba indlela nami ngoba manje kusamele ngibuyele nalapha eoffice ngitshontshile nje ngathi ayingeke ngoba phela akusasebenzi into kahle akusasebenzi uze kumuntu obekufanele uzeke hayi usiyosala nenkosi ke Matha hamba nenkosi ayihambe nayo inkosi akuba wena uhamba nenkosi njengamanje ngoba mkhulu umsebenzi owenzile hayi ngiyabonga kusho ukuthi usiyomfonela ke mhlawumbe ngizobuye ngiqhamuke einsukwini noma ungangabuya sisi ngoba mina ngizobuye ngithandaza ngizolunga ukuthandazela ngiphonsela nomkhuleko ngokomoya sekwanele lokho kwenzile njengoba senginenamba nje sunenamba sekuphelile hayi kulungileke akuvalelisa sho ukuthi izobonana yebo hayi kulungileke ngibongileke makelwane hamba kahle kubonge mina ngubongo njengamanje mina yebo ninjani ukhuluma noma katha incancanca ungazi kodwa mina ngiyakwazi imini owazi wena engazi wena mina kumayelana nokuthi ngizwa kuthiwa lo ntunjile uphunyelwe ithenda kwamasipala ukuthi unezimali onazo Ncaba khona la ngizwe khona ngizwa kuthiwa uzidla namantombazane. Ngiyena umseshi mina ngiyenzela ukuthi nami khona ngiyazi intombazane. Nami ngizele intombazane indodakazi yami kahle kahle. Ithathe nayo. Ema ufuna amantombazane nje uzokuthiwa kuyophuzwa kwenziwani mfake na ukhuliwe wami. Ukhona. Yebo ngizokunika inamba yakho unikwa umnikezwa yimina njengoma wakhe. Hayi akunankinga hayi ukhona nominini mayithiwa impela sonto zonke impela sonto ukhona futhi uzokwenza lento oyifuna uzokwenza le noma yini ozobuthi akayenza uzoyenza yebo ngisho ngathi akahlale phakathi nevi kuzohlala phela vele kafana ukuthi awunamfazi wena ngikuthatha bloko umfazi lento kuma nje lento isikhuluma igcwele la emphakathini uthi uhamba iheqe ngeindaba zenza semshadweni uyaziheqe kwamina nje uphuma la mina nje basikhuluma nje kade ezongitshela ninenkinga kwanjanjanyana akajabule emshadweni ngithi kuqala ngayini ukuthi akajabule emshadweni kuqala ngayini uyakujivaza uzungitshela nesimanga ukuthi uyamshaya uyabona vele ubekusukela ngiyazi uyakusukela futhi mina bengizomshaya kwangempela ngiyazi awumshayi futhi kodwa ke
sekufana umshayi ngisho kuthiwa kade ungamshayi sekufana umshayi ngempela yisona sikhathi sokuthi umshaye ye ushaye lomlomo wakho manzi lomlomo wakho omkhulu hamba uhefuza indaba awukuza ngawungenile la ihambe ukukhuluma kabe kubeka kabi uyilungele kanjena angikwazi kodwa ngizokhuluma kuzokusho hello wakho nje kuyazwa kathi uyilungele wena ngani yami yebo angiphusha inamba ke ngani yami kakhuliwe ngizokusemesela la ngizovela ngizoyisemesa manje bese uthatha umthinti noma inini ukhona manje nje mawumfuna ngamqhuba ngisho nami ngimlethe lapha ekuyabonga umshaye lo mefika lapho yezwani ngisho bethu umshayile uvela ushaya into okushawa vele ekuyabonga jwayela hamba sixoxe indawo sinathi amadoda ahleze sishaya lana asihambe sikhuluma sihambe simemeza indaba zethu ubeshaya into okushaya nje futhi nami njengoba yona le ndoda yakhe manje sengibiza ithi angizomshayisa ngiyomshayisa ngoba ngazi uhambe ekhuluma indaba sana wonke amadoda ahlupha Ngilaba abasubscribe laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe naniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngani zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini